Ngcotsho uyazi ukuthi umuntu obeyobhula wabuya lapho kwangaba impumelelo ukuthwasa kwakhe. Uyazi lo moya lona abuya nawo usebenza ngokuthakathi. Imost yabantu abahambe bayobhula bangaphumelele ekubhuleni, bangabuya babhula. Kade beyothwasa njalo. Babuya lapho bangaphumelele ekuthwaseni, okwazi ukuthi ibona bathakatha endaweni. Ngoba lo moya lo awuhlali mahala. Either uzobhula ngawe noma uthakathe ngawe. Ingakho kuthiwa ababhuli nabathakathi, abanemadlozi nakubathakathi. Ngoba umoya uyafana, ushintshele ekuthakatheni uma ungaphumelelanga ukwenza ubhule. Ushintshela ekuthakatheni. Imost yabantu abahlulekile ukuthi uma kade wothwasa babuye lapho babhule bahlolela abantu. Bayathakatha labo bantu. Ngoba lo moya wangena ngenile kumele usebenze either positively or negatively kodwa uzosebenza.